Ngibuyileke futhi ngiphethe zona ke nje indaba ezithinta ke zama transfer ezenzeka lapha kumaqembu akuyi-PSL. Hlala nami nje ngikuzele nazo. Kunendaba ke lambukele evelayo, indaba ke ithinta yona ke Kaizer Chiefs naso ke lapha i-striker sase Slovakia esifunwa ngamakhosi yena ke uRobert Polevakia. Kunendaba ke lambukele evelayo kuvela ukuthi ke iKaizer Chiefs iinterested ekusayineni ke lapha istriker sase Slovakia esidlala khona ke lapha eEurope ezweni ekuthiwa ke seHungary kwileague yakhona esidlalela ke iqembu ekuthiwa iMTK Budapest. Bathi ke ingxoxo ke isaqhubeka njengamanje and iKaizer Chiefs izimisele ngempela ukuthi ke isayine ke lestriker sakhona ke lapha eSlovakia. Lezi indaba ke ivele khona ke la eMzansi zaphinde ke futhi ke zavela kwi-media yakhona ke lapha eSlovakia naseHungary. I-contract yaso ke le-striker yena ke uRobert nayo ke lapha i-team yase-Hungary izo-expire ke lapha ngonyaka ka-2027. Baveza ukuthi ke njengoba ke ingxoxo isaqhubeka between yona ke Kaizer Chiefs nalo ke iqembu lalapha eHungary kulindeleke ukuba kamakhosi ekhipheke ifi uma ke funa sona ke le-striker. Iminyaka yaso ke le-striker sineminyaka yo-29 and ke ama-status lapha ngenkathi ke baveza ukuthi ke sisadlale ke imidlalo u26 eqenjini laso lalapha eHungary and sinamagoli awu4 and okuyinto ke ekhulumise iningi ke labantu lapha kwi social media becomplain ukuthi ke istrike esinjani eskora ngamagoli awu4 kuyimidlalo ewu26. Zinjalo ke mbukeli yizo ke lezi indaba ade ngiphathele zona ezithinta ke zama transfer. Ngizophinda ke futhi ngibuye nezinye. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.